Yazi manje ngicabanga ukuthi mhlawumbe singajoka sonke namhlanje, sinesikhathi sisagcina, mhlawumbe masibuya bale. Yazi manje seyihlale kuyifoni njalo. Muhle nginawo yazi. Awukahle nawe wazi ukukhuluma ngani. Hayibo. Yazi ukuthi awuyithanda into engiyishoyo kodwa ke iqiniso. Yazi noma emuhle nginawe kodwa nawe umuhle ngaphakathi kodwa. Okay phela masusho kanjalo of course duh. Okubuhlungu ukuthi abantu abakuboni lokho. No. Uh-uh. I'm not falling for it. Uh-uh, no. Not again. Mm-mm. Mm-mm. I know where you're going with this. Okay. Khohlelena yonke lento ade ngiyisho. Ikhiphe nje emqondweni wakho. Ngicela usiphe show. Uh-uh. No, no, no. I'm not falling for this again. I mean, but sengikwenze konke nje. I mean, from bikini photo shoots to lingerie to silhouette challenge. Hayibo, sengikwenze konke nje. Haven't I? Yazi ngikholelwa ekutheni ungenza okukhulu kunalokho osukwenzile ngaphambilini. Wena ubona kanjani? Noma yini? Usuyasaba yini? Mina, saba, hayibo. Ngisabe mina. Okay. You know what? Yes. Yeah, ngifuna ukubona hot. Ngizokutshengisa mina ukuthi hot yini. I'll show you. Kodwa phela-ke, I mean, kufanele ngenze iy'nwele kuqala and then my nails. Why uzomele uhlezi wenza ama-excuses? Excuses, excuses, excuses. You know what? I'm gonna show you. Just watch this space. Wow, I am impressed. Ngitshelile nje. Awungitshela? I said I'm gonna prove to him ukuthi I am the queen of this Insta game. And Ayi ngiyabona. Indaba unomona yini ngaye? Mona, mina, yebo, nginawo umona mina. Phela ngibona ulodwa udlula isithombe sakhe nje ngaphandle kokureact. Ah, la mina nginama followers amaningi kabi that I give my time to. Mina nginaso isikhathi for other people, especially her. Especially her. As you guys benabangani abakhulu kabi. Like you do things together. Oh well, but it's in the past now. So just get off my case. Mbali. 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 What? Yini lena? Feeling note. Ngempela, Mbali. You like it? Cha. Mbali, ngicathi kwedlulele manje. Phela umzimba wakho lo uveza lana, yihlazo lodwa leli, Mbali. Mbali, kwenze njani? Ubone nosihlambalaza lana. Oh, please, Grandpa. Asinalutho nje. Iphutha elikhulu lelo, Mbali. Mbali, lesithombe lesi siyakuhlambalaza, Mbali. Angazi noma ubona inhlamba. Noma mina ohlanyayo. So exactly what are you trying to imply? I should say that I'm ugly. Mbali. Mbali, angazi ngeze ngisho kanjalo. Lena ngizama ukukubhekisa ukuthi lesithombe lesi asilunganga. Ah, noma mhlawumbe mina ongaboni, mhlawumbe bona usibona si-right. Mina ngibona unqunu nje usihlambalaza kumhlaba wonke, Mbali. Yazini? Njengamanje angishina choice. Ngaphandle kokuthi ngikucele. In fact, ngikutshele. Sidelete. Ini? Sidelete, Mbali. Cele. Njengamanje. Mina. Njengamanje, Mbali, ngizwile. Lalela, Sandile. Isithombe sami, my account, my career. I can do whatever the fuck I want. Who do you think you are? I'm your boyfriend, goddammit, Mbali. Mbali, mina nawe siyathandana. Sinendlela esiphila ngayo. Le angiyazi mina le. Le iphumile esandleni, Mbali. Angani mhlawumbe mina ohlanyayo ngibona ngeke mhlawumbe Blah blah. Social media kuhlanyisa, Mbali. And lokho ku-affecta mina nawe. Indaba ungavele uyeke ngoba phela vele uyakuhlula. It's obvious ukuthi uyakuhlula, Mbali. La, this is not about you. This is about me, my career. By the way, in case you didn't know, cacisele mina. The whole world revolves around social media. Okay? It allows companies and customers to interact, share content, get information. Just by the way, there are other services offered. Njenganani? Njengephone kanje. Ya? Porn. Porn, Sandile. So wena ufuna ukwenza iporn, yonto ongitshela yona leyo, and mina kumele ngigigitheke, ngihleke, ngijabule ngalokho ukuthi wena ufuna ukwenza iporn. So that's how you see us. That's what we think of us. Because yonto ongitshela yona njengamanje ayikho enye. You telling me about porn. Such a perv. Engathi lento siyoyithatha ngamawala. Lalela. Lo umzimba wami, account yami. Mina, I can do whatever the fuck I want. Ngiyazi futhi ngiya-understand. Let me tell you something. Yabo la. Kulutho until there is something on it and a big maybe. Then sesingakhuluma ke. So please just let me do me. Okay. What? Kahle, mhlawumbe kuzomele ukuthi uyiyeke le nto before iba worse. Who the fuck is this asshole? Yeka ukubaphendula. Yeka ukuba-entertaina. Noma uvesane ususeke leso sithombe. That is the last thing I'm gonna do. I'm not gonna let them win. I'm not gonna let them win. Uh-uh. What? Hayi ma. Hayi ma, khona phosa ku black Twitter. Kumele ngikutshele kangaki ngithi sisuse leso sithombe? Yazi uphendula noma comments ngeke kuze kukusize ngalutho. Instead kuzokwenza ukuthi izinto zibe worse. Ngicela ungithembe kulokho. Ukuthembe, ufuna ngikuthembe. Ha, next wena usukhohlwe ukuthi wena ongifake kule mess ngiyona njengamanje. Oh, manje usublame mina ngayo yonke le nxushunxushu eyenzeka kuwena. Shut up! Shut up! Shut up! Phela umzimba wakho ihlazo lodwa, ihlazo lodwa leli bali. Indaba obvious ukuthi uyahlula, uyahlula, uyahlula. Sandile, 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 Sandile. You are the one. You stop bothering me. And Deal with your own. Yazini inkinga yakho? Inkinga yakho ukuthi wena you are controlling. Inkinga yakho ukuthi wena ufuna ukungicabangela, ufuna ukuthi ngiyicabangele. Ngiyeke ukuthi ucabangele ngoba ukwazi ukucabangela. Engathi manje sekuyisikhathi-ke sokuthi ubhekane neqiniso. Uyafuna ukuthi ngikutshele iqiniso? You are a walking disaster. Yes, phela wena uhlukile nonondini. Odayisa ngomzimba. For what? For ama-likes. Ama-compliment. Nothando nje ungathi shu. Yes. Uyigxaba. You are a junkie. Why would you say that to me? Ngicela ukuthi uzibheke. Uyayithanda lento oyibonayo. Iyakujabulisa wena lento oyibonayo. Awusho kuzokwenza wrong. Yini ozoyenza? Awu, awu. Ngizocela ukuthi ubeke lento phansi ngoba izokulimaza. Ngicela ukuthi ubeke phansi lokho ngoba izokulimaza. Ngicela. Ibeke phansi lonto. Uyahlanya yini? Vele ngiyahlanya. We're just going to check the vicinity. Maybe we can find. The vehicle stand by. Gorshi. Akare 07 suspicious people, four Bravo males in dark clothing, standing in front of the gate of. Awu, kanti wena? Oh, wait. Mageba mfowethu. Sithini, Ndlovu? Eh, hayi akufani. Ngabe imbangela yokufa yini? Uzibulele. Uzibulale. Ya. Abantu bamaziyo bathi nje ube umuntu right, uyiphostele ku-social media, iphushela i-soft life. Yabona? Ya, yazi ngisola ukuthi ile ndaba ye-cyberbullying, yazi. Hayi, Mageba. Ngiyakutshela. Cyberbullying. Nasi ngiyakutshela. Sithini? Yabona lo uyamdelela ke lo. Uma kulo muntu ongidelelayo uye lo. Yazi ungisalela isithombe sentombi embi intombi le. Ngizoyenzani mina? Eh, nawe. Ukuthi ngizoyenzani into embi kanje mina? Yazi ngizosenda manje egroupini. Yebo madoda. Hayi into ngibheke la madoda nayi intombi kodwa yimi kanje. Yo. Sithando sami. Asijoke. Mhlawumbe njengoba sibuya singadlala amagame nje yabona. Monopoly. Yabona. Kunjani lokho? Yeah, Sean, ngakujabulela lokho. Uright ba? Yeah, ngi-right. Sure. Okay. Mangabe usho kanjalo-ke. Ngizobe ngikumele mina. Okay. Yeah. I know why you afraid to go out at night. Know it's a trap. I know why you afraid of the night. Khona izinja enesosi on a drip ziyakhathaza ziyakhathaza. And I know why you pray every night. You ain't shit and you know you live best. Yeah, fuck us. Yeah, fuck us. Funa imali ibe ningi so ebusuku angilali ngidle.